Manje wenzani wena uhambele emuva kubeni ukhe uphethe wena. Sekumele mina ngifike ngimeke la ngibe inyoni. Hayi inxese baba. Yazi kuthiwa sangibe amathuluzi lapha e-storeroom. Hayi nakhona isipani namhlanje bekubhizi ngendlela eyisimanga. Indlela nje engikhathele ngayo yenza ngicabanga ukuthi kumele sivele sipheke intambama sithi ukuphumula kancane njengamanje. Yabona nje ukubeka ngami ngabe ngilanda intombi yami izongilula nje yonke imisipha ngibe right ngibe fresh. Hey. Awu inemali mama phela intombi yakho ifaka unemali kuphela. Hawu. Usuqalileke lama ngakho. Ngcono kodwa mina imali yami ngiyajabulisa ngayo. Ize ke intombi yami ngiphe leyo madlana. Wena yakhe imali ubhizi ubheja nelotho ubamba o2 numbers o3 numbers. Kumele ngabe uyayiyeka nje lento leyo uthatha imali yakho uyijabulise wena ngayo. Uqonda ukuthini wena uma uthi uyajabulisa mina uthatha imali yokuchaza namantombazana. Yazonza kahle baba khuluma indaba zenakho zelotho. Uyathela mngidlala izolede lelotho. Ngingalicheckanga. Beba, ngizathatha leli tithi leli. Sacela ungene lapha kwi-page la South National Lottery ungijikela amandla amayizolo. Hayi, okay. Sure baba. No, ama results akho endoda. Awucheck la bafundi. Umuntu ubambile. Yona la. Ndoda. Aphuma ngisho yodwa. Ho. Ayilula lento le. Ngiyokuxwayisa ngokuthi uvele uyeke nje bakubheja lokho ngoba wena uyadliwa kanti imali yaphela awuwini lutho yabo so yeka nje. Wasingayeka baba nje usuku lami sefikile. Yebo wena. Izophela imali yakho mawubhizi ulandelana nosuku lenhlanhla ongazi noma niyofika yini. Yo. Eish, dot ish. Hayi, nakho ke ndoda. Qale. Hayi. Muda relaxe. Zangiyopha manje sobedlala ngemelo kuphethe nje futhi. Hayi kabe yami ngicabanga ukuthi masiba off nje ngeviki elizayo sivele silayishe impahla zethu sikhombe emakhaya sekuno 3 months phela sagcina nje ukubavakashela ngakithi. Ayi seside sona isikhathi kodwa lokho kusho ukuthi ke mase sihambe kumele ukuba sibaze kusenesikhathi abaningazi balomuzi kuze bezokwazi ukuthi bethole umuntu ozogada umuntu ngalesikhathana sisanyamalele. Ya uqinisile lapho futhi ngibonga khona nje ukuthi saba nenhlanhla yokuthola lo muzi lo kuthiwa sowugade buka bekuzokwenzakalani bekuzomela sikhokhe imali yerent siqothuke siphele izimalini kanti njengamanje into esiyenzayo ukuthi nje sithenge ukudla esizokudla silale phansi sihlalela mahala. Yazi la bengicabanga lapha bafu ukuthi uma sekuphela inkontileka le sisihamba sisemakhaya sibashiye phela nokuncane ukuthi sibonge umusa wabo basizile phela abantu labo. Yabona ke lapho uqinisile kumele senze kanjalo. Hey mshana. Hello. Uza lapha. Man. Angidlalele nayi daily lotho mshana. Man. Ucophelele. Yeah. Angithi kufanele uthi na kanjani lelo khona ungaphazami lezi inombolo uyibhale njengoba ngikutshenile zona. Yeah. Oh. 11 11 18 18 21 21 24 Phuthuma manje uyibhale kahle lezi inombolo. Malum nakho ngabuka malum. Uyabona yami ngendlela kanjani? Usilokhu ungikhombisa lezi inombolo hamba uyidlala lezi inombolo manje. Hayi wena. Baf. Ish. Usho phela mawungayi emsebenzini. Kumele ngabe usulungile wayi manje siyahamba. Yathi ngiyaphuka baf. Yini? Ngifuna umshiyesi lana.
unginike inamba zelotho usengimdlalela. We nawe nalelotho yakho. Yabona ke njengamanje usuzohlanya ikhanda ke wena. Yazi lapha ngicabanga ukuthi inhlahla yami le. Uzoyona this time kuphela ukudlozi. We ngicabanga ukuthi inhlahla yami uzoyiwina this time kuphelile ukudlozi. Uzobona weba. Awubhale lapho uqeda ulunge sami. Ayibenza kanjani abashiba skid? Wena usebenza kakhulu izolo, hey. Hayi khona benze kahle. Awucabangi nje umuntu usezokhona nokuphumula akadedele igazi. Ayicabangele nezinsizi zakhe kwethu. Ayi mina usambe ngodlala ethi lambe ngibhale ekseni ngicabanga. Vele kusasa ngiyindawo naphambi kwakusasa i-weekend vele. Kuba ikhasami sokuphuma leso. Usambe ngoba nomandisi. Hayi, yungile. Hamba udlala ethi lakho lelotho. Mina into engizoyenza ngizohamba ngiyopheka ngale. Ngibuye ngizoyiphumulela nje la endlini. Awukahle phela baba. Angizange ngothandana noVayithi ngizokuphesha mangihola nje bakhululeka. Awu suqalileke. Kodwa ngizokunika ngoba phela kumele uhambe uyodlala leli thikithi le mali yami ngizoyithola isiphinda. Awukahle wena. Hayi khululeka baba ndoda awuzame ndoda ukuthi ngingene la. Awuzame. Ayo ba, nasa ngihamba ithi sami ngalicheckela. Thatha ungena lapha epage la national lotto la ku Facebook wakho. Imasa sithi ngiphatha kwamatranje sihamba manje. Ithikithi lani manje isikhathi sihamba. Ithikithi lani? Hey. Ngibafunda. Check la ngena la. Awubuka la. Mana phela ngisabheka. Na. Ho. Tamam. Ngena sonke. Bu. Vamos tudo. Ongan. Abu. Hey John. Ay. Liwini. Man, ngiyatho kungule imali ndoda uthi. Hawu ngena. Ufanda 50,000 bani. Ufanda 50,000 bo. Ana sonke. Asishi. Kwasemsebenzini sesiyela nje sesinemali ngaka. Akodwa mngane mahlazi kumele singane namhlanje emsebenzini. Hayi uNkulunkulu usebenzini. Noma umshekes la ngiyabonga impela uyasebenza kakhulu manje umshekes. Abantu basekhaya abaleka ngiyababonga kakhulu amadlozi akhe inkosi yami. Ahle mathi uma ngekhaya ngikufeka ngibenzela iti. Nawe mngane nami usebenza mfana ngibole imali ukuthi ngiyodlala. Inkambi. Hayi kumele uthola 10,000 inyani. Hambe nela intombi yakho lehlezi ukudla imali. Hayi wena. Awucwani. Yabo mngane wami, ngisiqiniseko akekho noyedwa waziyo ukuthi kunemali ekhona. Impilo izoqhubeka as before. Hayi mawusho kanjalo. Right kakhulu. Akumele phela kube umlando oyizeleze ukuthi wena ukuyaba nemali. Kumele le mali le ukwazi ukubona ukuthi wenzeni ngayo. Uyabo? Ya ngiyakuzwa Nkabi yami. Ish. Kunjalo nje Nkabi yami yazi. Emsebenzini ngicela imali angambalo. Sasa ngikuzomela ngivume ukuclaim lo 450,000 wami. Mawubisi akalotho. Emva kwalapho ngoba ngivuyele ekhaya, ngithatha usikhakhane angiphelezele ngokwenza iquotation. Yazonke izinto ezizodingeka ukuze ngakho 5 room. Khona sizoseyo ukuhlala koRondo. Ngihambe ngekho ibilisi yonke imali lezo bidingala khona.
bese ngithi mangibuya nje ngiza la emsebenzini kube seqale ukwakhiwa nawe bese nginika lo 10,000 lo ngithembise wona. Ayi mnganami ngicabanga ukuthi isizoficana ekhaya mina khona ngisafuna ukuyombamba ngamanzi eorange la ngezansi. Yazwani. So sekuyikho ukuthi bese ngikhohliwe. Kazobani lo? Kodwa hayi anankinga nkabi yami singofika ngiphe ngavela igema lami namhlanje. Hayi akubalo wenkabi. Sho. Ish. Bafo bengicela ukuthi ukhululeke uhambe uyolala. Wona msamele ngilale ngiphumule ngoba nginendlela nje kusasa kumele ngiyithathe ngiyigole ngiyoklema le mali le ngiyiwinile. Hayi awuthi ngikudedele bafo vele nesikhathi esihambile. Mfanyana wena izwile ngabahebezi uthi unethikithi lelo thabo ladla lapha ngini liphi leselo thikithi Wow masixolele akukho ngishilo akukho thikithi lalo sola asidla ngisho lokuyila. usakubona kushana ngakhuluma nawe wena sipho kebela ithikithi ungasisona ukasendubese akhosile wewe kuhlanyisa wena basikana yona hey okay Kibitini swana. Kibitini swana. How? Yeah, wena matabu ngani kibiti. How kwanza ndo. Amusukuthini wena how? Shek nasikhatsonke la shek. Ishasha wena. Hey bafo. Sure bafo. Yazi ndoda. Useluze 450,000. Ngiyangidida lokho. Usumuntu ozanya athi ngithikithi. Ngoba lento le yazwa yimi nawe bafo. Yona iyadida lento lemfowethu. Iyadida lento mnganami. Manje wena ubonini ukuthi lo yamuntu umuntu wakubona ngalesa sikhathi uyodlala ithikithi. Ngoba nami akekho ngimtshenile mayelana nalolu daba. Senorano madad. Yeah. Niyaphila? Abusaphila. Sikhona. uDlundu lo detective uDlundu uhamba noconstable uDlanda. Ningabala ekhaya? Hayi lutho asilobala ekhaya kodwa siqashile la ngoba sebenza contract. Yeah. Oh yeah. Wanibona wala ekhaya? Yeah, siqashile ekhaya. All right. Insizwa ngithi? Yeah. Uyasibona? Ngiyambona. Oh, kulungile. Indaba ithini la size kuwe kahle kahle. Indaba ithi sesilenzile naba forensic ucwaningo lokuthola ukuthi ubani okulimazile. Yeah. Yes. Okunye ukulandela lapho siphinde sathola futhi ukuthi lesi sibhamu esilimaze wena sinamacala amathathu. Yeah. Yeah, umuntu sesimtholile. Phone Baba kuzofanele wehlise ubone. ngilinde singambopho umlisa lo. Kuzofanele wehlise ubone. Ngilinde singambopho lo mlisa lo. Awukuze nethi silamle lo. Angikwazi phoyisa ukuluza imali ekuhlotho yemiliyoni. Ulate wena. Sikhuluma nje ngamanje usevalele. Kuukuthi ke besingamhlomi imibuzo. Besenzela ukuzona informa nje kwenzela ukuthi noma iqhubeka iprocess kube ukuthi seniyazi. Manje abantu bomthetho antshena thina. Ngabe umuntu esimaziyo lo wenza lesihlo lesi. Nguzelo kumuntu dini. Ukwenze kanjani ukuthi uDumisile maqede umuntu ethithile lapha? angazi ukukhuluma ngani bayona ukukhuluma ngani ngiyazi mina ngiyazi ukuthi ngani ngiqhumelana ngisho isikhathi sami ngiyazi isikhathi semali ngizokhokha mina ngizokhokha ngempela Sizokhokha. ngizokhokha Uzosuya stage. Lalela. Ama-fingerprints atholakale kwibullet eyadubulisile awakho. Lokho kukhomba ukusobala ukuthi umuntu owenze yonke lento wena. Agcine ke lapha. Sihlonzile
ngokwesibhamu sathola ukuthi isibhamu sinamacala amangaki amathathu okukhomba wena ukuthi usuyojezela amacala amangaki amane kodwa-ke asikho lapho ngifisa ukwazi futhi ungitshele ukuthi wazi kanjani ukuthi lo mfana Sipho uyilotho na Angisebenzi awusebenzi namuntu umbuzo uthi wazi kanjani ukuthi uSipho uyilotho akhulumeke asedluleke la kuzofanele ukuthi ukhiphe lo muntu ngoba uma umkhipha lokho kuzokusiza ukuthi usamsujezela lamacala akhe amathathu bese ukuthi le lotho isigubusalo sizokwehla tshela mina kwakhona ithikithi lipi sanibona madada Bantu bomthetho, niyaphila yaphila zithini zanamhlanje? silapha nje kahle kahle size ngale ndoda le Ntomisi usuboshiwe ngecala lokuqasha umuntu owaqhekeza waphinde wadubula uSipho Thanda mangaphoyisa. Dumisi, athi mangalawo. Ya baba. Yini le ngabe phuthuma ngoba nalo myalezo ngibhalela wona awuphelele. Yimuphi lo msebenzi lofuna ngwenze lo mbhalelo SMS? ngaphandle kokumosha isikhathi wenkaba umngani wami lo engihlala naye lapha kwaMkhize Usipho. yebo uSipho uwina imali elinganiselwa ku450,000 kwilotho ngifuna wena uze lapha esilala khona ufike umkhombe ngentshiza uthathe le thikithi ulethe la kumina kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi akulimali umuntu lapha futhi yonke lento le uyenza ngodlami Hayi, kanti ke khululeka amanzi amancane la. Manje phoma egoloza ngenze njani? ungenza noma ngabe yini ukumsabisa kodwa kumele wenze show yakho ukuthi akulimali umuntu lapha Manje awusho kwendumiso. Mase ngikwenze konke lokhu. Awuqede lo msebenzi wami. Inkokhelo yami ngakanani lapha? buka-ke mina ngizobe sengithatha le thikithi ngihambe ngiyolishintsha mase kuba ukuthi le mali kuleli thikithi leliya ngithathe u20% wawo ulethe la kuwena Thana uyadlala ndoda. 40 60. Uma ukuthi uyahluleka ukwenza lokho, ngizoyikhansela le deal le. Bese ngiyozenzela mina. Wena ungatholi lutho. kulungile anginankinga ngizokunika lo 40 ofunayo Nakho. ngizokunika lo 40% ofunayo kodwa namanje ngiyaphinda akungalimali umuntu lapha Hayi. Usuyakhuluma ke manje. kulungile Deal. Phoyisa ngana cela ungixolele Awume Dumisi. cela ungixolele kakhulu ngengikwenze ku ngeqhube yize ngalomona angazi kwenza kanjani ayidli ishiyele inkabi yami ayidli ishiyele Bengwethemba Dumisi. Bethi umngane leqiniso. Sakubona umngane wamanga wena. ngiyaxolisa Dumisi, ngikwazi kudala sona se primary. Yini lokho la Dumisi? Ungenza manje kanje? Liphi sithi lami? Liphi ithikithi lami? ngitheni kuwena Rasta ngitheni kuwe angishongo ukuthi kumele ngadutshulwa umuntu lapha Hey wena ubonanga lo muntu ucube ngabezela. Bengimele ukuthi ngimdubule ukuze bonisa kudlalwa la. ye wena awuboni umonakalo usudalile Umonakalo? ngamanje Umonakalo? awuboni umonakalo usudalile lo muntu ngoba usumdubulile esibhedlela amaphoyisa azofika eyolanda lenhlamvu omdubule ngayo ethathe lenhlamvu eyocheck ama fingerprint ukuthi udutshulo ubani lapho wena usuyavela phinde kuvele nokuthi isibhamu sakho sinamacala amangaki wena ubona ukuthi usudonsa umonakalo ongakanani Yazi ngicabanga ngayo lento le. Ngicabanga ngempela lento le. Vele ngenze nje. kufanele Kodwa yazi ukuthini? Lalela. Wena thathana le thikithi. Ukuze makwenzeka ngibanjwe ngingavaleleki nalo. Kodwa ucabanga ungikhosi. Uzohamba ulusela abadala. Notata mkhulu bakho lezulu yeso. hayi ungatatazeli ngeke ngicross mina u40% wakho uzowuthola unjengoba unjalo Kuhle. Awuthi ngapha. Liphi sithi lami? Liphi ithikithi lami? no lalela phela
Khipha ithikithi wena. Ngiya. Ithikithi. Yazi Ndumisi. Ngiphoxile Ndumisi. Baba, ngizomele usenzele umsebenzi welula. Njengamanje sokuma ingene lapha evenini. Kungenjalo sokuqaqoza Nkosi. Kuzoba buhlungu into esizokwenza uma ngabe sisibeke evenini. Uthathe la. Azambe baba. Ngeke umthembe nje umuntu. Ayike kuthiwa umngane ayikho nje emhlabeni, ayikho.